Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi sizocela nje siye lapha ezweni likaNkuluNkulu sizolithola lapha kuSamuel oqala uverse 1 soqala lapha kuSamuel oqala uchapter 1 sizoqala lapha ku1 sigcine lapha ku10 haleluya sacela bangifundele abasebetholile haleluya yebo Nkosi Kisa kuwe kitalula konko kwami makisizwe kuwe Jesu sisuliwe
singasho sithi yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalula konke kwami ngoba ngokwami ngihlulekile haleluya ngizosho njalo komama ngithi ngokwethu sihlulekile ingakho sizela sizothi uNkulunkulu ukhuluma nathi kukuphi kufanele sikwenze singomama cela usifundele ma haleluya Hallelujah. haleluya Ncwadi ngokubhala kaSamuel lokuqala sahluko sokuqala siqala kuyesa liqalayo siyogcina ku10. haleluya Isihloko sithi ukuzalwa kukaSamuel. haleluya Kwakukhona umuntu waseRamathayimi lasezintabeni zakwaEfrayimi ogama lakhe lalingu Elkana indodana kaJerohamu ka-Elihu kaTholu kaSufi wakwa-Efrayimi. Wayenabafazi ababili. Igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPhenina. uPhenina wayenabantwana, kepha uHana wayengenabantwana. Lowo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabelela uJehova sebawuthi eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, Ofini noFinehasi. Babengabapristi bakaJehova. Kwathi ngosuku Elkana ahlaba ngalo, wanika uPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo. Kepha wanika uHana isabelo siphindwa kabili. Ngokuba wayemthanda uHana, kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Isitha sakhe samncokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise, ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kwathi ukuba uElkana enze njalo iminyaka ngeminyaka, lapho enyukela endlini kaJehova wamncokoloza njalo. Ngalokho wakhala akadlanga lutho. Wayesethi uElkana umyeni wakhe kuye, "Hana ukhalelani na? Awudli ngani? Inhliziyo yakho idabukeleni na? Angidluli yini amadodakazi ayishumi kuwe na?" uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile. uEli umpristi wayehlezi esihlalweni sakhe ngasensikeni yomnyango wethempeli likaJehova. Umphefumulo wakhe wawunomunyu, wakhuleka kuJehova, wakhala kakhulu. Sicela mamkhanya sikhuleke
uyinkosi ephakeme uyinkosi yana
ukhona yena ukhona. Oh uNkulunkulu siyabonga. Nje sengimala. Haleluya. uNkulunkulu athatha indawo. Haleluya. Haleluya bazalwane ngiyabingelela nakulesikhathi. Haleluya. Bazalwane la sikhuluma ngomama. Haleluya ababili abagana indoda eyodwa. Haleluya. Omunye akanabo abantwana omunye unabo. Haleluya. Haleluya kodwa lonke nabantwana. Haleluya simthola kuyena othandwa umyeni wakhe kakhulu. Haleluya kodwa yena akakunaki lokho. Haleluya ukuthi umyeni wakhe uyamthanda. Haleluya yena kufunayo ufuna ukuba nabantwana. Haleluya. Haleluya ngiyabingelela ke bazalwane. Haleluya ngizokhuluma la ngomama. Haleluya ababili. Haleluya lo mama omunye ufike la kulomndeni wazoba isitha. Haleluya so lo ngabathola abantwana. Haleluya wafike wazokhokoloza. Haleluya lona ohlezi nomnyeni wakhe kahle. Haleluya ngokuba umnyeni wakhe wayikhalela indaba yabantwana. Haleluya kodwa uthando lakhe lalilokhu likhona kulo wesifazana ongenabo abantwana. Haleluya umusa ke bazalwane kaNkuluNkulu. Haleluya ukukubeka endaweni bazalwane lapho bona khona ukuthi lana konke nginakho konke kodwa kukhona lokho kushodayo. Haleluya uthi uyafisa ngendlela yakho kungenzeki. Haleluya ngizokhuluma nomama. Haleluya ukuthi kulesikhathi wena mina nawe
sikhalaphi haleluya sithola uHana haleluya kwenakho konke indoda imthanda kodwa ehlukumezekile haleluya omunye wesifazane haleluya simthola uHana engakhaya engalwi nesitha haleluya futhi simthola engakhali kwindoda yakhe ngoba indoda yakhe iyamthanda haleluya ngiyacabanga ukuthi ngasho noma ngabe yini haleluya ukuze uHana duduzeke haleluya simthola ngayi kumnyeni wakhe haleluya kodwa simthola ephikelela eShilo haleluya ithi indaba kwakuyiminyaka ngeminyaka haleluya uHana eShilo haleluya wena uthi mawubheke sakhe isimo uthi ubheke sakhe isikhathi uthi hayi uNkulunkulu ngeke leminyaka seyimningabi kade ngilindile haleluya kungenzeki uHana lasimthola eya eShilo haleluya iminyaka ngeminyaka haleluya wayengasibhekile isikhathi haleluya ngoba yena wayefuna lokho akufunayo haleluya ngizothi namhlanje wema wami ukhalaphi haleluya wemama ubikaphi indaba zakho haleluya wemama uxoxela bani indaba zakho haleluya simthola uHana engaxoxeli umuntu amen akukho nala kusho khona ukuthi wakwaxoxela ngisho umyeni wakhe haleluya sibona umyeni wakhe ekhathazeka haleluya ekhathaza ukuthi izwa Hana yini ungadli haleluya yini ubuso bakho bunyukubele haleluya kodwa uHana akaphenduli into ayenzayo uyahamba yothulula endaweni efanele haleluya engathi kulezi insuku singaba nomama bazoba nendawo efanele lapho bafanele bayothulula khona haleluya haleluya simthola uHana labazalwane ezekhohlwa ngisho ukudla haleluya ngenxa yokudabuka haleluya uyakhohlwa yini ukudla haleluya ngenxa yesimo obhekene naso ekhaya haleluya uyakhohlwa yini ukudla haleluya ngenxa yesimo obhekene nasemsebenzini noma uyabika nje kuNkulunkulu amen akukho khathaza ngakho haleluya okutshengisa ukuthi uNkulunkulu uyamdinga haleluya sithola ukuthi uNkulunkulu wayesivalile izalo haleluya uNkulunkulu lethu phenina haleluya ukuze uHana ezohamba ngendlela yakhe haleluya uphenina bengeke bekhona haleluya ukufanele bekhona uphenina ukuze kubonakala amandla kaNkulunkulu haleluya siyakhumbula uIsrael bazalwane kuthiwa yayikhona indlela ababengahamba ngayo kodwa ukuze kubonakala uNkulunkulu haleluya kwamele baround amen kube nendlela abadlula kuzo haleluya kube nehlana abazondlula kulo haleluya nophenina ke bazalwane haleluya uNkulunkulu ulethe yena haleluya empilweni kaHana ukuze uHana enze intando yakhe haleluya uHana enze lokho akufunayo uNkulunkulu ngoba uyena usivalile isibeletho haleluya uNkulunkulu ulinda uHana ukuthi enze umsebenzi endlini yakhe uNkulunkulu ulinda uHana ukuthi ayoqeda ayofeza yonke into endlini kaNkulunkulu kuze kufike isikhathi la uNkulunkulu ezovula khona haleluya haleluya engathi singaba nomama abazofika endlini kaNkulunkulu bezokhala kuye haleluya bangabheki ngisho umpriest haleluya kuthi uHana wayengabheki ngisho umpriest haleluya mayisefika eShilo wayefika khale haleluya abike kuNkulunkulu usizi lakhe haleluya bapho mama bazofika endlini kaNkulunkulu bangabheki ngisho ubakhanyi bangabheki ngisho umamkhanyi kodwa babambi khona bathi uNkulunkulu yithi laba sizofuna wena sizokhala kuwe nangu phenile ngibhekene naye emzini wami nangu phenile ngibhekene naye emsebenzini baba wami amandla phelile bezobika endlini yakhe oh haleluya uthi uNkulunkulu uthi ithi indaba uHana ngalesikhathi esedube ngisho ukudla haleluya
kusho ukuthi wazi wathi ake ngibambe ngisho isisu haleluya ngizila ukudla haleluya ngoba ngiyabona ukuthi isitha sama siyekile haleluya kungichokoloza sithi wayethi njalo mayibuye Shilo sifike simlindile sifike naso simchokoloze ngalento ukuthi noma yile Shilo akakayitholi lento ayifunayo lalela wemama noma ngabe wakayitholi lento ayifunayo ungayeki ukuya Shilo ungayeki ukuya kuNkulunkulu esakhe isikhathi siyeza uHana kabheka isikhathi kodwa wabheka uNkulunkulu wathi uNkulunkulu ngithembe wena nakunesimo ngithembe wena uyamazo wakho uPenina abhekene naye uthi uHana la ezwini kaNkulunkulu akabheki uPenina haleluya akukho la kuthiwa khona uyamphendula haleluya engathi nawe ungangasibheka ke isitha sakho ungambheki uPenina lo bhizi ekuchokoloza wena hambe Shilo haleluya la uyafika ukhale khona haleluya la uyafika ubika yonke indaba yakho haleluya la uyafika khona uzendlale uthi weJehova ngithembe wena nakulesikhathi uyamazi lo yaPenina uyamazi lo yaPenina oh haleluya uyamazi ukuthi uPenina akuyena umnakwethu kuphela haleluya la ezwini basivezela uPenina ewumnako abokaHana haleluya bakhona koPenina haleluya ngisho umyeni wakhe angaba uPenina kodwa musukunaka habe Shilo uyathi uNkulunkulu nangu umyeni wami haleluya wena maziyo mina ngazi lutho haleluya simthola uHana la eqhubeka izwi lenkosi umpristi la uyasondela kuHana ngokudabuka ngoba ngendlela ambona ayiyo haleluya kuke kwafika la kuHana ngasakwazi ukuthi kuphume izwi haleluya kodwa sekunyakaza umlomo kuphela haleluya siyekuficile yini leso simo haleluya sakufica ukuphi noNkulunkulu usondele yini kuye noma ukhelile kuye umbikela ukhelile kuye ungasayingisho enkonzweni haleluya enkonzweni kuyayiwe bazalwane uHana zanganake nokuthi ngiphathwa kahle kanjani nokuthi ngithandwa kanjani umyeni wami kodwa yena wayephikelele Shilo azanganake nako bonke ubuhle ayekubona kumyeni wakhe kodwa wayebheka kuNkulunkulu ethi uNkulunkulu sengikhathele nasi isitha sami njalo mangibuya la sibona ngibuya kulokhu kufana kodwa siyazi ukuthi kuNkulunkulu kuyenzeka uthi uNkulunkulu kungangenzeka kubantu kodwa kimi kuyenzeka haleluya simbona simthola uHana kuphenduleka imkhuleko yakhe haleluya engifuna ukukusho ukuthi wemama uyamazi uPenina wakho noma ingane yakho haleluya sekuyiminyaka ikuhlupha haleluya ungayeki ukuze Shilo nawufika la bazalwane ungabe usabheka ngisho ukuthi khona banonjani fika umpongoloze haleluya uHana wayengafika bheke ukuthi khona bani wayefika aqonde endaweni yakhe ayobika usizi lakhe ayokhala kuNkulunkulu weza uNkulunkulu umkhuleko wakhe haleluya ngoba uyena wayenzile haleluya ezinye izinto ke kube uma zike zenzeke emzini yethu Nkosi yami sithe kodwa usathane kanti uNkulunkulu ufuna ukukubona ukuthi ukuphi wena naye uma zikuvukela wena wenze njani uyayishiya yini indawo haleluya simthola uHana noma sifika isimo empilweni yakhe akayishiya indawo kodwa uyaphikelela uyeshilo haleluya akulula ke bazalwane ukuyeshilo usabathe uyakhuleka ubona izinto zingenzeki kodwa ngizothi kini bomama uNkulunkulu wethu khona uNkulunkulu wethu uyasithanda bomama ningamaqhawe nina uNkulunkulu nithembile uNkulunkulu uyanazi
ngiyazi ukuthi nina masenikhala kunyangaza zonke izinto ngizothi kuyasazi sakhe isimo uyamazi wakhuphe nina njengoba usakhuluma lutho kuye mhlawumbe bowukhuluma kubangani bakho uthi hayibo akafe ngihluphe nina thula yane eshilo yane khoneni uyathi uNkulunkulu yimi lo umntwana wakho uthi omunye umama ngilalele la evikini uthi kungenzeka ukuthi indaba zakho usuke wazibeka kwenye indawo kwangalunga haleluya ngoba kwesinye isikhathi wena ozenzela isitha haleluya uthatha indaba yakho uyoyixoxa haleluya ithi mayisibuya haleluya so uyaqambe manje sewuthi ubani uyangichokoluza haleluya kanti wena uhluleke ukuthatha indaba yakho wayoyinikela endaweni efanele wayothi weNkulunkulu yithi laba weNkulunkulu nathi thina singomama webazalwane ibandla malingapheli sikhona ibandla likaNkulunkulu malime haleluya usithembile wethu uNkulunkulu ukuthi ngalamandla esinawo thina konke kuzokwenzeka haleluya ngoba uma sesikhala kuNkulunkulu uNkulunkulu yezwe ekhaya ezulwini abonakalisa ukuthi sekhala wesifazane manje abona ukuthi manje sekhala omunye wesifazane haleluya uNkulunkulu wethu uyasithanda ke bazalwane lelizwi malifika ensukwini haleluya kithi mina hayibo uNkulunkulu lelizwi ngoba lijwayelekile nomfundisi uke walithi ngesonto exhuma kulo haleluya nami futhi haleluya wathi uNkulunkulu ngifuna ukutshela abantwana bami ukuthi bangakhali kwezinye indawo suka kuleyo ndawo okhala kuyo uNkulunkulu ukubizele kuye uthi wozokhala kuye ungabe usakhala la ukhala khona akukufanele lapho haleluya loyo okhala kuye uyena ozophinda abe yisitha sakho haleluya uyena ozothatha indaba zakho asizazi sizozazi ngaye haleluya ngoba ukhala endaweni wrong haleluya kodwa uzokhala kuNkulunkulu haleluya uhana kukho la akayobika khona haleluya ngisho kumyeni wakhe azangabike ngoba wayazi ukuthi impendulo yami lapha ya haleluya impendulo yakhe lapha ya haleluya ngoba uyena ophayo haleluya wayeqonda ukuthi lokho engikucelayo vele ngeke ngikuthole lapha ya kubangani ngizokuthola kuNkulunkulu haleluya uyabona mzalwane wami mama wami ukuthi hayi babantwana baphuza utshwala hayi babantwana benza lokho nalokho hayi umyeni wami wenza lokho nalokho ungabe usangixoxela nami ngumamxaba hambe shilo ufike umtshela uNkulunkulu uthi waNkulunkulu nazi ingane zami mina sengihlulekile uNkulunkulu wami thatha indawo kulaya abantwana kuNkulunkulu kuyenzeka haleluya kuyenzeka wabazalwane ngimile nje nami ngisuka kakhulu ubuzima kuyazi ukuthi kuqhele wonke umuntu ngike ngabuka isimo la ngingedwa khona ngathi hayibo Nkosi yami uphi umndeni wala ekhaya kodwa kwakuthi uNkulunkulu mayekuthembile haleluya akukho kuye ngangwethembile webazalwane ngama ngibona isimo ukuthi hayi ke lesi singenhla kwami ngathi weNkulunkulu ngikwethembile nakulesimo wavela uNkulunkulu bazalwane uyaphila ubababa ngamandla kaNkulunkulu wokuhlala kaNkulunkulu simthembe ngekhathi zonke ukubona ukuthi hayibo ngeke ngize ngiyibuze ngithi baqheliswe yini haleluya ngoba ngisho ngithi ezinye izinto uNkulunkulu uyazenza yena ukuze kubonakala amandla akhe amen afuna ukukubona ukuthi wena ume kangakanani kuye wena umthemba kangakanani haleluya baqhela bonke abantu ngathi hayibo Jehova nakho haleluya sizosukuma abazalwane sesiyavala haleluya lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu wavala isibeletho sikana
wayesemnikeza uElkhana okuyindoda emthandayo kakhulu. Haleluya. Ukuba nithiwa akafikanga uPenina mfundisi, ngiyacabanga ukuthi babezohlala bebe comfortable noma kuthiwa abantwana abekho, kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi mangabe ngingabayeka behlale bobabili ukhona ongeke asondele, angilethe ipush ewuPenina uthi ohlabelelayo kuyithunywa sokungisondeza, ngoba ukuba nabayangekho uPenina wayezothi uElkhana khuleka anginankinga nomntwana, but uNkulunkulu wathi ngilethe iphusha ezokusondeza. Mina bengizothi konke kuyithunywa sokusondeza. Mina ngithi iminyaka neminyaka uyakhala ngoPenina shona eShilo kuyithunywa sokusondeza. uNkulunkulu kakubeke esimweni man, ubona ukuthi yazi kumnandi kuhle bese elanda uPenina ngamabomu, ngoba efuna nisondelane, ngoba efuna nazane. Kuhle emsebenzini kumnandi, uyapromothwa ngapha nangapha, kodwa ukhona uPenina kuyithunywa sokusondeza. Ukuba wayengekho cha impela babezohlala. Haleluya, babezohlala. Ithi indoda ayinankinga, mina nje ngithanda wena, kodwa ngoba nangu uPenina simthola njalo makuyiwe eShilo, naye uyaya bonke badonsa kwabo akaphethe lutho, kodwa naye uyaya eShilo. Kuyithunywa zokusondeza. Vuma ukusondela, vuma ukusondela, vuma ukusondela. Thiwa kwaba iminyaka, kodwa laba linye la asondela ngempela. Shuthi ayisishisa ngempela. Laba linye kade kwasekhuphukela eShilo abuye kungenzeki lutho, ayeShilo abuye kungenzeki lutho, kodwa laba linye la angena khona wathi weNkulunkulu ake ungikhumbule nami, uphi incakazi yakho umntwana wamfana kuyithunywa zokusondeza. Vuma ukusondela. Iminyaka ayibalwa, kodwa liba linye usuku la uJehova azophendula khona amatafula. Loba linye ayibalwa iminyaka. Ake sivala amehlo. Nkosi yethu siyabonga. Khulume kahle mini. uNkulunkulu wethu sikunikeza udumo. Sengathi uNkulunkulu izwi lakho lingahlala njalo. Athi uDavide enhlizweni yami ngiyakulonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Ngakho uNkulunkulu wethu namandla engathi lingahlala njalo einhlizweni zethu ukuze uNkulunkulu lisithwale ngisho nasendleleni, ngoba lona lodwa lingukuphila. Sikunikeza udumo uNkulunkulu ngezwi lakho egameni lika Jesu. Amen. Sishaya izandla kakhulu bazalwane. Praise the Lord. Thank you Jesus. Kwaze kwathi ngimemeze kakhulu ngithi uyesabeka. Praise the Lord. What a powerful message bazalwane.